Lesiphiwo sakho wena usithatha kancane kanti sivela ngaphansi wasiphiwa siphiwa yambingelela lonke ngeke. Sanibonani balandele emakhaya, uMakhosi Mdlalose lenikhuluma naye kanti ke bakithi ngokusebenza ngilaphaya ePietermaritzburg eMaqonqo. Namhlanje ke bakithi ngeke ngathi angibuye noma ngithi ngeke ngisondele sizokhuluma ngamakhandlela bakithi nezincazelo zawo ngoba ngiyabona ukuthi khona abaloke beyifaka leyo mbuzo, khona abaloke bebuza ukuthi gogo ngabe lisho ukuthini ikhandlela ukuthi ukukhuleka ngamakhandlela ukuthi ayilemibala ungabe kusho ukuthini. So senginamhlanje ake ngisondeleke nami ngeke ngithi ngizochaza kabanzi ngokwazi kwami. Ngithemba ukuthi singayikhohlwa le ndawo mangabe ngithi ngizochaza ngokwazi kwami bakithi, okay? Lana ke sizoqala bese sichaza ngekhandlela elimhlophe. Sonke ngicabanga ukuthi siyazi ukuthi enene ikhandlela elimhlophe ikhandlela eliletha ukukhanya, ikhandlela esicela okuhle ngalo ngoba ngisho ukukhanyisile endlini, ikhandlela lelo elidonsa ukukhanya, ikhandlela elinamandla kakhulu ayisimanga lelo khandlela elimhlophe bakithi. Kodwa ke kwesinye isikhathi ke ukuthola omunye umuntu uthola ukuthi uyalisebenzisa ikhandlela elimhlophe. Ngesikhathi alisebenzisa ikhandlela elimhlophe bese ethola ukuthi kwesinye isikhathi izinto zakhe seziyafasa kakhulu. Axeke ukuthi ngathi ngikhuleka ngekhandlela elimhlophe ngicela ukukhanya izinto zami kodwa manje wangabonakala umehluko noma izinto zami zafasa kakhulu ekubeni ngibe ngisebenzisa lona. Ngifuna ukuye ekutheni kwesinye isikhathi nalo liyadinga ukuthi mengabe ulisebenzisa ikhandlela elimhlophe bese ubheka isimo osuke ubhekene naso ngaleso sikhathi ngoba kwesinye isikhathi omunye usebenzisa ikhandlela elimhlophe kanti khona izimpi asabhekene nazo. Uma ngabe ngikhuluma ngezimpi uthola ukuthi omunye usagadlwa kakhulu, uthola ukuthi khona imithi eminingi manje ashawa ngazo noma unezinto ezithize ashawa ngazo. Manje ngesinye isikhathi uthola ukuthi methu uyazama usebenzisa ikhandlela elimhlophe uyacela bese ebone ngazo ukuthi kwesinye isikhathi kufasa kakhulu kanti ingale nkathi lapho esekusuke sekufunakala ukuthi makhona izimpi asuke ebhekene nazo osuke sekufunakala uthola ukuthi usebenzisa ikhandlela elibovu kanye lihambisane noblue ngaleso sikhathi ngoba kusuke kunezimpi asuke ebhekene nazo. Angazi noma kuyazokala ngoba phela ngesikhathi uthola ukuthi usebenzisa leli khandlela elibovu elihamba neli-blue usuke lapha ezokwazi ukuthi achilize noma adedise lezimpi kuqala asuke ebhekene nazo bese mhlambe ke eqhubeke kwazi ukuthi asebenzise leli khandlela elimhlophe. Lona ikhandlela elimhlophe linamandla kakhulu, liletha ukukhanya, liletha okuhle, lidonsa nje izinto ezinhle esisuke sizicela empilweni yethu, likhanyise nalapho okusuke kumnyama khona, okay? Siphinde ke la bese sizothinta ikhandlela eliyelo. Ikhandlela lelo bakithi ikhandlela elithandekayo, mina ngiyalithanda nje bakithi kakhulu. Ngisho ulibuka nje lihle ikhandlela eliyelo liyathandeka bakithi. Nalo futhi singasho sithi ikhandlela elinamandla kodwa futhi ikhandlela lelo eliletha ukuthula. Liletha ukuthula kuwe, liphinde futhi lizosixhumanisa nezidalwa, lisondeze izithunywa zakho. Kwesinye isikhathi ngingasho nje ukuthi ikhandlela othi mokhuluma likwazi ukuthi enene likuxhumanise nabantu abakwembethe. Kwesinye isikhathi ngisho kwanawe nje mawuthola ukuthi awuzizwa kahle emoyeni kodwa nje wathatha ikhandlela eliyelo walikhanyisa wasukhuleka ngalo ukuze kubuya lento ewukuthula emoyeni kuwena. Angithi yabona khona lento engazi ukuthi yenzeka mawusebenzisa ikhandlela eliyelo ngoba vele ikhandlela eliza nokuthula kuwena. Mangabe nje ngisho kuthiwa nje ulikhanyise lodwa wangalixuba neminye imbala kodwa nje liletha ukuthula ngisho kubantu abakwembethe nanokuthi mangabe ulisebenzisa ikhandlela leli eliyelo kusheshe nakubantu abakwembethe izinkulumo zakho kwesinye isikhathi usuthola ukuthi zisheshe ziyazwela kubantu abakwembethe sheshe kudluliseke izinkulumo ngoba ikhandlela elizwa nokuthula, ikhandlela elingezi nempi. Angithi yabona ngicabanga ukuthi kuchazeka kahle ngalapho kodwa nje singacacisa kakhulu ukuthi ikhandlela lelo elikwazi ukuthi likuxhumanise kakhulu nezidalwa noma nezithunywa zakho ezisuke zikwembethe.
Okay, siphindela bese uzothola ukuthi kwesinye isikhathi engakusho ukuthi leli khandlela eliyelo libuye lithi alifane futhi nekhandlela leli elipinki imisebenzi yalo cishe lisayifana impela nemisebenzi nekhandlela leli pinki kwaphela ikhandlela leli elipinki ileli khandlela esithi enene ikhandlela lezingane ikhandlela lezingane ezahamba zingenacala ikhandlela leli nalo eliza nokuthula ikhandlela leli elipinki liza nomdlandla phezulu kwakho ezintweni zenzayo ukuthi nene ungaphelelwa amandla endleleni manje mawukhanyisa ikhandlela elipinki njengoba ngisho ukuthi licishe lifana naleli liyelo kodwa manje nalo linokwalo ingakho silibiza sithi ikhandlela lezingane leli elipinki kodwa nje nalo linamandla kakhulu kodwa kukona konke okwenzayo noma usuku ukwenza ngaleso sikhathi leli khandlela elipinki lisuke lizokupha umdlandla ngaleso sikhathi ukuthi mawungaphelelwa amandla uthi mawukhanyisa lona uceke cha amandla mawangaphele endleleni kuyona yonke into engiyenzayo ukuthi yazi ukuthi ingane phela akekho umuntu ongazi ukuthi zihlala zinomdlandla nawe uthola leyo nto uma ngabe usebenzisa ikhandlela elipinki. Okay, sidluleke lapho bese uthola ukuthi enene uyisebenzisa noma ngithi sikhulume ngekhandlela eliblue ikhandlela ke eliblue na ke silithatha ngokuthi nalo ikhandlela nalo elisondeza kodwa izithunywa zamanzi noma sithi izithunywa zenkonzo ngicabanga ukuthi ke nginibone kwezinye inkonzo kakhulukazi ukuthi vele kwazona nazo ukuthola ukuthi zigqoka ublue na zigqoka ublue na no white angithi yabo kodwa kwesinye isikhathi phela ngeke ngize ngisho ukuthi mhlambe lelo khandlela lingena ezithunyweni zalezo nkonzo kuphela za blue nathi nakwezinye izinkonzo ukulifica ikhandlela eliblue na light okusho ukuthi lihamba nezithunywa zenkonzo lelo khandlela lihamba nezithunywa zamanzi kakhulukazi zisho nje ngaso ngithi ikhandlela lelo ongalisebenzisa kakhulu uma ngabe uthola ukuthi khona izinkalazo ezinkulu osuke unazo ngaleso sikhathi ikhandlela nje lokuthi mawuthandaza kodwa manje usolo ukuthi uthandaza nje unezinkalazo ezinkulu so lelo khandlela ilona khandlela mina ngokwami eke ngithi kusuke kube ngazi ukuthi ungasebenzisa lona lelo khandlela kodwa nalo ikhandlela nje esingasho sithi linamandla emkhulekweni kodwa uma ngabe unezinkalazo ezinkulu bakithi. Okay, siphinde ke la bese sizokhuluma ngekhandlela eli-green ikhandlela ke eli-green limele ukukhula uma ngithi limele ukukhula kuyona yonke into osuke uyenza likhulisa yonke into osuke uyicela sikhumbule ke bakithi ukuthi ngisho izihlahla eziningi izigreen utshani nabo buhlaza bakithi manje ikhandlela eli-green ikhandlela lokukhulisa yonke into elikhulisa ngokukamoya elikhulisa empilweni noma yini osuke uyenza empilweni usuku uthi mawucela ngalo kodwa manje ucela ukuthi engazi usuke ucela ukukhula uma ngabe usebenzisa ikhandlela leli eli-green ikhandlela nayo elinamandla kakhulu ke mina kugogo wami Nkosi yami wayethi ugogo leli ikhandlela eli-green yena athi ikhandlela lezalukwazi kusho yena ugogo athi ikhandlela lezalukwazi leli ngoba likhulisa yonke into ikhandlela elikhulisa yonke into empilweni yakho bakithi thina bakamoya liyasikhulisa kakhulu ngokukamoya lingegcini ukuthi likhulisa abantu bakamoya kuphela kodwa entweni osuku uyenza ngaleso sikhathi uthi uma ucela usebenzisa lona bakithi ikhandlela eli-green liletha ukukhula empilweni yakho. Okay, siphinde ke bakithi la bese sizothinta ke ikhandlela ke eli-red bakithi sithinta ikhandlela elibovu ikhandlela ke elibovu bakithi singasho sithi ikhandlela lokulwa sisho sithi ikhandlela lezimpi kodwa lingezokulwa nje kuphela izimpi zikamoya ngoba kwesinye isikhathi abantu bake babone ngazi ukuthi lilwa izimpi zikamoya kuphela kanti nezenyama liyazinqoba futhi izimpi zenyama liyazinqoba izitha ikhandlela elibovu liyacupha ikhandlela elibovu liyalahla ziningi izinto ezehlukahlukene elizenzayo kodwa ikakhulukazi lihamba nezinto zokulwa makukhona izinto ezimbi mhlambe eziphonswa ngakuwena noma izinto osukubhekene nazo
izazi ezimbi mangabe uzidedisa sike silwe ngekhandlela lona elibovu ke bakithi kodwa nje akulona ikhandlela elimbi elibovu ukuthi liyasiza ekunqobeni izimpi zikamoya imoya yobumnyama liphinde futhi lisize ekunqobeni izimpi zenyama zabantu abasuke besenza kabi isikhathi esiningi esisuke sibhekene nayo ukhumbule ukuthi bakithi ikhandlela lisebenza ngoba futhi vele nawe mawusuke ukholelwa kulona ukuthi lisuke lizokwazi ukukusiza nangempela bese liyakusiza angeke into ikusize kodwa kuukuthi awukholelwa kuyona bakithi ngizocela namhlanje ukuthi sime lapho sikhulume ngekhandlela elimhlophe sakhuluma ngekhandlela eliyelo sakhuluma ngelipink sakhuluma ngeliblue eligreen sagcina ngolibovu izophinda ke futhi ibonane ngokuzayo Thokozani.